Namuhla ntambama 6 June 2024 inkinga esiyobe siyisolve siyicazulula siyidissector sianalyze bese siya-advise umnikazi ukuthi aphume njani kiyo ifundeka ngalena ndlela. Sawubona Buthokozane, bengiku live wakho namuhla nami bengithanda ukuthi ungisize nginenkinga engibukene nayo kunalo sisi engithandana naye from 2020 konke bekuhamba kahle ngaze ngathumela abantu abadala ukuthi bayovela ekhaya kubo. Ngo-2022 ngaba accepted e-university konke kusahamba kahle. Kwathi ngoJune 2022 ngaya ekhaya naye ngambona njengomuntu engithandana naye ngaphandle kwejazi lomkhwenyana iprotection. Kwahamba isikhathi wangitshela ukuthi ukhulelwe. Umndeni wakhe waya ekhaya wayobika isisu kwahamba kahle konke futhi nalapho. Last year 2023 ngashonelwa ngubaba ngomhla ka-10 February waba khona for isupport kwathi mhla ka-15 February wathola umntwana womfana waya esibhedlela asukela ekhaya. Kwahamba izinyanga waqala sekangasafuni ukungisendela ama pictures omntwana. Sekathi kubazali bakhe mina ngiphike umntwana wakhuluma kubi kodwa ngami kubazali bakhe. Kuthe kusenjalo wangitshela ukuthi akasafuni ukungibona eceleni komntwana noma ngifikile ekhaya. Wangisendela imessage angitshela ukuthi why abe ngalena ndlela kulonyaka esikuwo 2024. Ngizokusendela bhuti wami le message angisendele yona. I can confirm ungisendele i-screenshot sale message akhuluma ngayo. Okubhlungu ke ngisabukene nobuhlungu bokulahlekelwa ngumzali. Okunye umntwana engamthathela i-birth certificate lengikhuluma ngaye la ngambhalisa ne-grant. Manje umntwana sombiza ngamagama angekho kule birth certificate engamthathela yona. Manje uthi uhlanganise imali into nje asanda kungitshela yona. Ucela ukuthi siyokwenza i-DNA azokhona ukwazi ukuthi umntwana wabani. Ngicela ningisize angazi ukuthi ngenze njani. Angisakhona nokufocusa kuma studies ami njengoba ngikulesimo. Ngisenyuvesi. Cela ungifonele uma khona okungacaci. Kanjalo vele sizomfonela uAnonymous namuhla 6 June 2024 kusukela ngo6 kuya ngo8 ntambama. Siyobe sikhuluma nayo Anonymous ngizomfonela ushiyile inamba zakhe sizamfonela asichazele lapho kungacaci khona. Ukhumbule ukuthi nawe ungaba part of this life lapho abantu baconfessa khona lapho abantu beza khona nezinkinga ezingaphezulu kwamandla abo badinga izeluleko. Yeah, lena ayidingi mhlawumbe amaphilisi idinga nje izeluleko zabantu. Izolo sibe ne live engumgwabula ngcondo awubuke ukuthi bekhamba njani. Yazi ukuthi abantwana bamabhaji banjani bhuti wami ne what I've noted njengentshena ukuthi kuna 2 of abantu engibaziyo mina bayenza ngale leyo nto leyo ne but omunye sibonga uNkulunkulu ukuthi later ke kubaye uba the real father uye watholakala and then wabasempilweni nomntanakhe. But one thing about labantwana laba bamabhaji ne bafana nomama wabo ngalendlela leyisimanga ukuthi nje even if unalento yokuthi uyaphikisanyana but uyobanjela lento ukuthi but lo mntana ufana nomamakhe angafani nokufana nalo accuse afane nomamakhe. Okay, Malindi akho okugcina athini yeah namuhla i-live yethu izoba 10 minutes more because of lema disturbance engibe nawo in the first 10 minutes ye-live namhlanje about amanzi kanjini and stuff. Yeah, Malindi akho okugcina athi Anonymous ungaze umuntu asekhaya uzibulale ngenhliziyo amaphutha yenzeke emhlabeni nathi we were once rebellious and free